Sibingelele la kubantu bakithi. Sekuthatha isikhathi eside sagcina ukubonana besalanda amandla kodwa sesibuyile. We are House of Radical Intellectuals within a Zulu native group. Igama lethu leli, we are House of Radical Intellectuals within a Zulu native group. Ngokwesintu sakithi siyindlu ekhuluma amaqiniso ngoba enjalo endlini kaPhunga noMageba ithina labo. Ngaphambi kokuthi siniphe i-lecture namhlanje sicela ukunipha isiyalo. Isiyalo sethu sanamhlanje sithi hluleka uzamile. Impilo ifuna umuntu onenkani. Isiyalo sethu sanamhlanje leso. Ngithi anginiphe sona ngoba sekukaningi mangithi mhlambe ngena ko YouTube mhlambe ngilalela nakwezinye indawo zokuxhumana ufica kunenqoba ama motivational speakers ekuyala ngokuthi ihlale ethembeni, thandaza and so forth. Lonto bese ngidida mina njengomuntu obeyasebenza ngenkani ngoba inkani yangisebenzela mina kokuningi nje yona mangihluleka ngiyengifake yona bese kulunga kalula. So ingakho nani ngithi ake ngithi kunihlephulela kancane ngithi mawubone ngathi kunzima bokusebenzisa inkani ubone ngeke kulungeni. Impilo ifuna umuntu onenkani. Hluleka uzamile. Impilo ifuna umuntu onenkani. Nobuhlakani ke kungabi inkani nje enqunu ehamba yodwa. Nobuhlakani. Ubuhlakani ke ilobe sinilethela bona. Siyacela lawe izingane zakwethu. Ningasibalekeli. Thina sifana nesikole, isikole lesi sisivulela. Esilapha umuntu omnyama engqondweni. Ingakho sisebenzisa nolimi lwesintu lwesiZulu. Sake sasho ukuthi ngeke sikhulume isingisi ngoba isingisi sosithathela kude kakhulu. Sizothi ithina esifunda isingisi kodwa mase sikhuluma nani ufuna sikhulume ngesiZulu khona nizosheshe nizwe. So ningasibalekeli lezi zinto esizokhuluma ngazo la ave isiza wezingane zakwethu and izosiza kakhulu nabantwana benu. That's the main key thing. Now namhlanje before ngikhuluma ngesihloko masithi hluleka uzamile impilo ifuna umuntu onenkani bese siphinda sinibhansela ngokuthi inkani kodwa ayihamba inqunu ihamba nobuhlakani. Ubuhlakani mabukushodela khulileka hlala nathi la thina sihlakaniphile khona la sokukhanyisela khona esineshow ukuthi kucishile kuwe kodwa sizokukhanyisela siphethe ikhandlela noma siphethe ilight. Nansi into ekufuna sikhumbuleke masithi hluleka uzamile engathi ningahlukana notshwala abantu bakithi ngoba ayikho into ozoyizama usadaka utshwala ngoba whatever oyizamile wayithola kuyafana uyimosha etshwaleni fana nomsaphafuzana nogwayi nensangu ayikho into esile ozoyizama udaka utshwala uphafuza ugwayi bese ungitshela ukuthi khona iprogress ozoba nayo empilweni. So noma singaphafu lesi le quote esinipha yona ethi hluleka uzamile impilo ifuna umuntu onenkani kodwa masazohamba udaka utshwala udle insangu uphafuza ugwayi noma ungavena uyeke ngoba vele umsebenzi wakhe awukho. Into ewukhiye ukuthi uvela uhlukane notshwala lobo obuqunqayo obungenamsebenzi walutho uyeke nogwayi lo uphafuzayo ngoba into ezokwenzeka nje uzokufakela icancer ufe izingane zakho esale zisenkingeni. So ufuna uhlukane naleyo nonsense. Isihloko esokhuluma ngaso namhlanje sizokhuluma ngale ndoda le uThomas Babington Macaulay babembiza ngoLord Macaulay. Wazalwa mhla ka-25 October 1800 wadlula emhlabeni ngomhla ka-28 December 1859 eneminyaka u-59. Animazi ke lo muntu esokhuluma ngaye namhlanje kodwa izinto azikhuluma noma iprogram abanayo ukuthi thina abantu abamnyama kufuna sihlupheke kuze kubhubha umhlaba wayidweba esaphila bokwashona ngo-1859
iningi lethu esiphila njengamanje lizalwa ngama 1900 1980 something 1940 something 1960 something 1990 something kuze kufike lezi ingane engazilutho zo 2000 or in fact ezazi freedom angicabanga ukuthi khona okunye okusila abakwazi baze freedom nokudansa nama-tattoo nezinye izinto but anyway nabo sizobalekelela besifisa impela nini enisebancane ngathi ningajwayela ukungena kule channel nithi ukuqaqa kumqondo kancane ngoba ngathi kugeje kakhulu niwabuke futhi nama videos ethu esike sawenza phambilini azonisiza ezintweni eziningi umhlaba bafethu uma umhlaba wase-Afrika unqova wenziwa yilabantu laba oThomas Barberton Macaulay sizokhuluma ngaye namhlanje lo mfolo sike sasho phambilini ninenibasha ukuthi thina we are house of radical intellectuals umuntu o-radical umuntu okhuluma into ngoba injalo ukuthi izokuphatha kanjani indaba yakho le nto le but we are intellectuals sincitha buchopho ngoba into esikhuluma ngayo sikunika igama lomuntu sikunike neinformation yakhe uyabona ukuthi wazalwa nini washona nini waye ubani eEngland bebembiza ke ngoLord Macaulay. Why we are house of radical intellectuals is because we prefer dangerous freedom over peaceful slavery. Sithi ingcono inkululeko eyingozi kunokuphila njengesigqila esikhululekile. That's what we do. Yabo. Ake sithole ukuthi lo mfowethu ubani. Uyabona bebembiza ngoLord njengoba ubonile kwi previous slide esiphuma kuyena kusona. Uyeke lo mfowethu. Kune speech la noma kune wa addressa a British Parliament. Kwaku 2nd February 1835, long time ago lo mfowethu. Ngoba sike sachaza sathi igama lakhe uThomas Barberton Macaulay. He was a British historian and a politician who served as a secretary at war between 1839 and 1841, and he also served as the paymaster general between the year 1846 to year 1848. So lo mfolo wawusopolitiki osopolitiki ke aqale ngathi la eAfrica ukuthi bebe imgulukudu kodwa ke naye imgulukudu ihlukene khona imgulukudu eDom yabona umgulukudu oDom ilabo osopolitiki abagcwele la eAfrica abayicabangela bona abangena ndaba nezwe labo bese uthi le mgulukudu le yamangisi yafika izodla izwe lethu ya imgulukudu engcono mayiqhathanisa nale mgulukudu yala eAfrica ngoba le yala eAfrica idom yabona nje osopolitiki base Africa badom Africa as a whole mhlawumbe sizoyeka kama Arabs le North Africa ngiwazi kahle kodwa nje osopolitiki babantu abamnyama imost yabo badom umuntu odom usuku udom mawecabangela wena nefamily yakho bese ukhohlwa isizukulwane awukwazi kuthiwa uzovotela uphathizwe bese umsangano wakho ugcwale kulento ekuthiwa icorruption ngoba endaweni eziningi zabantu abamnyama amanzi awekho uyabo why amanzi engekho ngoba osopolitiki bantshontsha imali. Number 2 sihlushwa ugesi. Why sihlushwa ugesi ingoba kuntshontshwa imali kodwa mangase uye kule mgulukudu yaseEngland ngeke ufice kuno load shedding bekhala ngalokho njana nanokuthi amanzi abanawo ngoba bayimgulukudu engcono uma baqhathanisa nathi. So ke this guy naye lemgulukudu yosopolitiki ephinde be historian. Ngiyamthanda umuntu oyihistorian because ubheka izinto ebezenzeka phambilini abuka izinto ezenzeka manje bese dweba imap yezinto ekufuna zenzeke ngisho sefile like this njengalomgulukudu nje abawubiza ngoLord Macaulay. Kwislide esilandelayo sizonikhombisa ispeech asenza ukuthi wonke umuntu oyinon white kufuna ehleze isidwedwe la emhlabeni ukuze abuswe kalula ebuswa isizwe samangisi azokwazi kamanye ama historians nama scholars nama sociologists ukuthi eEngland kunento ebizwa ngokuthiwa uRule Britannia
sike sakukhuluma lokho ngeke sikuchaze mawuthi awukwazi ngoba ngishila nikujwayele ukubuka lama video mase niqedile bese nihamba nobuya yonke lemidanso le egcwele ko TikTok na kuma YouTube channel but la igym yangqondo la sifuna ukuvula umqondo ngoba kuyafana ngisho ngasibalekela nje usazohamba yoba isidwedwe samandiya namangisi namasulumane namabhunu kuyafana nje yabo. So lokho esikukhuluma la kuzokusiza kakhulu ukuthi kuvule kumqondo mhlambe nawe kube khona into esile ozoyitshela ingane yakho ukuze nayo ikhule ngabe isidwedwe sezinye izizwe. So noma ningasibalekela ningafuni ukusilalela noma ningangasubscribe kuyafana nje nizohamba noba idwedwe zezinye izizwe. And we are not going to give up ukuthi mhlambe you are not paying any attention to us. We don't care. We know one day kolokuza nga one by one mhlawumbe umqondo uthi uqaqeka kancane niye kulonisangana la nithi nifuna umsebenzi ezinye izizwe yabona nje ade ngitshela ukhazini wami la ngithi angaze ngiyawabona amasulumane mina ememgwaqeni ekhala ngohulumeni ukuthi awubabhekeleli bahlupheka angaze ngibabona belungu benza lonto ithina abantu abamnyama. You know why? Because akekho umuntu ohlala phansi asitshela iqiniso ngoba linjalo futhi ongazosincenga impila incengane. So nathi asincengi la ngoba sikhuluma la whether niya join into namsebenzi walutho lonto le yabo. And iyacika lento ukubona umuntu omnyama esaphila lempilo le iyacika le nto le angifuni uqamba manga. So lo mfolo mgulukudu lo wayo secretary ngesikhathi amangise nezimpi amangise ayisizimpi kubantu abaningi ngoba nalo lelizwe lethu ladliwa ngeyikhali. So lo mfoke wayo secretary kusukela ngonyaka 1839 kuze kuba unyaka 1841 and upay master general uyena futhi wayephinde akhokhe angithi empini lamasosha asuke esempini akhokhelwa ngithi. So uyena futhi way responsible ukuthi lawa abantu bakhokhelwe imali zawo. So angithandi ukukushiya lokhu ukuthi religion whether ye Christianity ye Islam mhlambe eJudaism nalo lonke ke lolu sakabhudule lezinkolo ezikhona ezincanyanyana ngapha la makhulunywa ngama world's religion kuyakhulunywa ngeChristianity kukhulunywa ngeIslam kukhulunywa ngeJudaism angazi iHinduism bayishiyelana but in Africa ayikho inkolo yakhona ekukhulunywa ngayo ukuthi khona inkolo ekhona by the grace of the Almighty ukhona ke noShembe okhona phakathi kwethu unyazi lwezulu. But maso mbeke eceleni uShembe ngoba ukhuluma ngenkolo yaseAfrica. All this is the accepted insanity umsangano nje le abantu bakithi asebayamukela baphila nayo le imsangano nje ngoba why is it imsangano ingoba ayihlanganise lutho nomuntu waseAfrica. Uyabona nje iChristianity yafika nama Europeans afike ezoqhwaga izwe lethu asihlangene naleyo nto le. Inkolo yeIslam yafika nama Arabs eNorth Africa ezodla izwe lethu ngoba mawuya ko Libya uya ko Morocco Tunisia Algeria ama Arabs la kubona abantu abamnyama badla izwe lethu namaJuda nawo ale Middle East. So thina abantu abamnyama sihlangene nalezo zinto. If umuntu omnyama oyihlanganisa nalezi zinto lezi that's the accepted insanity. Kusho umsangano nje le oyamkele wena uthi uzophila nayo we transfer einganeni zakho ukuze ikhule isangene emakhanda zibe idwedwe zezinye izizwe. By the way, that is how we became Christians and Muslims. Kwaqala la before kuze kuyonke lemsangano ethi I receive papa I receive kwaqala la. We are house of radical intellectuals. Izinto sizibeka ngoba zinjalo. If mhlawumbe uzoba nenkinga nalento esisho la go and watch amanye ama videos esiwenzile uthi kuvule kumqondo kancane. We are historians. Black historians. And sipusha i-agenda ye black nationalism. That's what we do. Because nalo baba lo wepusha i-agenda ye white nationalism. Yingakho namhlanje iningi labantu abamnyama liyidwedwe zezinye izizwe is because of white nationalism yayipreachwa yilabantu. Mawufuna ukwazi ke nge-white nationalism go and watch our videos. Nqwaba ama videos esiwenzile uzothola ukuthi kuvule kumqondo kancane ukuba uye kuba upopa ezweni lakho. Now lo mfolo babembiza ngoLord Macaulay. Uyabona lento ukuthi kusukela umuntu kuthiwa uLord sike sayikhuluma leyo nto sihlaziya lezi zinto ezenzeka lapha enkantolo ukuthi iyacika lento ukuthi qhamuka umuntu mhlambe evuka ngumfana qhamuka indoda nje uthi ilala ibilele nomfana ngayizolo
yavuka ekseni yadla ingulube bese iyohlala lapha bese makukhulunywa nayo kulokuthiwa yes my lord, your lordship, uyabona, noma uthi uya ema-magistrate court kuthiwa your worship. Iyacasula lento ngoba i-term le eqhamuke namangisi ukuthi umuntu oyisikhohlakali noyisingcoli bese kuthiwa uLord. And sesayichaza lento sikhuluma indaba yenkolo yeSatanism ngoba nazi lutho vele. Sike sayichaza lento igama lithi Lord lisho ulegend of the red dragons. Igama lithi Lord, legend of the red dragons. Ama-dragon le kaSathane iyazi leke nge-Illuminati ngoba ebusuku ayilali ihlezi indiza vele ichitha igazi kufuna iphuza igazi vele wajoin i-Illuminati nje ebusuku awulali ngakumnuka ubuthongo. Sike sayichaza naleyo nto le nayinganyana ezincane eniphaphayo enithando soft life ningabe nisuke labo baba laba bathwela bayizigwili ngoba nizofa nibancane ni-check ne-video kuyakhuluma ngalokho njani ngeSatanism. Ningayisabi ngoba vele emhlabeni kuphushwa i-agenda ye-New World Order. Uyathanda uthandi nje. I don't care whether uyasonta uthemba uJesu uzokudefenda into engenamsebenzi walutho le. Zibuya nge-New World Order. So lo muntu lo by the way once kwathiwa you are Lord kwaSathane uyiSathane usuku usunesikhundla esiphezulu kulento ye-Satanism njengoba sike simuzwe lo mfowethu lo okuyilokho njana okuyi-Transformation Live ekhuluma ngalento enombolo ukuthi kunomuntu ekuthiwa uMadakeni ohlala eduze komphongolo uNkulunkulu uMadakeni uyakhonzwa. You understand? Uyakhonzwa. Uyabona nje uMC Menzisto lo kwi-Transformation Live ngisubscribeile kwi-channel yakhe. Khona la ikhuluma khona ngoMadakeni nangeziboshwa ama-26 ekutshela ngoMadakeni ukuthi indoda ethize engabonwa ehlala eduze komphongolo nani. Uyabona mangabe usiyenze yaphezulu imisebenzi yakho yobusathane ubusunikwa le title kwaSathane. Uyabona nje uma uyi-Freemason noma i-Illuminati ubusunikwa le title ekuthiwa we are Lord because usuhleze eduze kwalomphongolo lo. Vele umhlaba ke bafowethu uphethwe ngenombolo yama-26. Sike sakuchaza lokho. Kukhona futhi kuma video sike sawenza. Mawunesikhathi wo check uzowabona. Sengilibele ukuthi iphi inqwaba ama video sesiwakhiphile. Umhlaba wonke njengoba uphethe nje kanje uphethwe ngenombolo mfethu, uphethwe ngenombolo yama-26 ongelekejana. Abakuphathisa inombolo engasabeli baba. Bakuphathisa inombolo engasabeli uyisabelise kodwa ibingasabeli. Engeke futhi izikusize ngalutho njengalento nje. That's why we are proudly saying this is the accepted insanity. Umsangano lo owafakwa kubantu nabantu bawamukela. Uyabona? But angifuni ukugxila la kakhulu. Kodwa ngithe ngikufake ngoba lo mfo ukuvezile la. Mhlambe ngaphandle kokuwaste isikhathi ake sibuke la inkulumo eyenziwa lo Macaulay kwaku 2nd February 1835. As a historian kumsebenzi wami ukupequlula noma ukupheruza yonke i-information eyayisetshenziswa amangisi namabhunu mzukwane kuzodestroy umuntu omnyama kuthathwe izinto zomuntu omnyama zibelonge ngakubo. Kufuna thina sibheke because we are intellectuals singcitha buchopho. Funa sibheke we need to go to information, history information. Si check ukuthi kuma archives ukuthi obani laba beqhamuka nama programs sithola ukuthi obani bakwenza nini. Lento le abayisho ngeminyaka ama-1800 ngabe isekhona yini? Maku ukuthi ikhona sinivezela ukuthi ikhona bese sinitshela ukuthi kufuna nenzeni ukuze ningabi idwedwe zezinye izizwe ezweni lenu. Umsebenzi wethu lo. Ukuthi sigcotsho ubanike into engenamsebenzi walutho lonto le. Asifuni futhi ukubonakala because we live in a democratic state. Not in a democratic state, in a democratic state. La kuphushwa khona i-agenda ye-New World Order. So awukwazi ukuyiveza uma umuntu onjalo because kune order ekuhanjwa ngayo la. Ukuthi wonke umuntu ufuna ebe isikhonzi sakaSathane. Indoda izekane nenye indoda. Umfazi azekane nomunye umfazi.
Izingane ezikhweza amakhanda abazali bazo zifidwe ngamalungelo. Mawuthi uyama ukhuluma iqiniso uthatha ujikijele. That's a new world order. Yona into ekufuna yenzeke leyo. Isonto la kaSathane ekufuna liphumele obala manje. Uyabona njengoba dekusayinwa nje izinto ezibizwa ngo I think it's called combating and preventing of hate speech into kanjalo. Ukuthi ngeke usakwazi ukukhuluma nabantu iqiniso. Wakhuluma iqiniso ngoba linjalo uzothatha uyiswe enkantolo okuthiwa that's a hate speech because abantu they are useful idiots or they are educated programmed idiots abangazilutho abathwala amakhanda bahamba bofunda ema-university bangaba nolwazi oluthinta bona le-pan africanism le afrocentrism le black consciousness black history ukuthi umuntu omnyama ukuze beyilento eyiyona kwenzakaleni uvela uphume e-high school nakhona uprogranyiwe because when you go to school they don't teach you how to think, they teach you what to think. They program you, they indoctrinate you. Uthi makuqhamuka umuntu okhuluma njengathi abe yisitha kuwe mayejele mangabe enkantolo ufuna gwetshwe lo muntu kuthiwa uteacher a hate speech. Why? Because you know nothing about yourself, my friend. You know nothing. The only thing you know what to do utshwala, ukudansa, ukukhwelana, amalungelo amaningi angathi ishu nokukhuluma isingisi ke. Yabona ukuthi izisingisi ke bese kuthi uhlakaniphile ngoba nakho ukuthi izisingisi. Uyabo. Kodwa makuqhamuka umuntu ozokutshela into ngoba injalo uthi uyabona ngoba sabantu abamnyama si fucked up sinje. Nansi imgulukude yaganga ngathi. Yadweba ama plan ukuthi umuntu omnyama kufuna acindezelwe systematically, psychologically and physically acindezela umuntu omnyama ukuthi abe isidwedwe sezinye izizwe kuze kubhubha umhlaba. Lo muntu buka wenza ispeech ngo1835 washona before 1900 but izinto akhuluma ngazo still namanje some affect umuntu omnyama. Ake sibheke ispeech sakhe. Uthi lo mfolo, I have traveled across the length and breadth of Africa, and I have not seen one person who's a beggar, who is a thief, such as wealth I've seen in this country. Okay. Uthi sengihambe iAfrica from point to point, east, west, north, south. Aliki khona le Africa athi lo mfo akalihambanga. Uthi kodwa ekuhambeni kwakhe akamficanga umuntu ohamba ekhamisa ethi ngiyacela. Uyababonela abantu othi ma drive imoto emgwaqeni bezokhangeze windini lakho bethi bafuna ukudla babengekho labo bantu labo. Ngeminyaka ama1800 babengekho. Yabo. E-England already basebekhona because kwase kukhona lemgulukude ama politician. Ya basebekhona. But mayfika yena eAfrica uthi akambonanga umuntu ohamba ecela. Ehamba ekhangeza uthi akamficanga. Who's a thief? Umuntu oyisigebengu ontshontshayo. Angithi vele mawusopolitiki uyantshontsha vele. Well, this guy was a historian and a politician. Vele mawusopolitiki umsebenzi wakho ukubhayizisa abantu nokuntshontsha. Yona into ukhiye kuwe ngoba usukunika isikhathi esincane u5 years is not enough ukuthi ungatransform izwe libe right. So ugcina bakutshela nabanye mawufika phakathi lalela mawulele uzophuma ulambile la ntshontsha ngoba mhlawumbe ungashaya nangevote of no confidence uphele lo msebenzi. So kahle kahle nje siphethwe imgulukudu nje masingakhuluma iqiniso. So this guy uthi akamficanga umuntu la eAfrica, not eSouth Africa, the whole of Africa. Akamficanga umuntu ocelayo noyisela kodwa lelizwe le rich. So uthi such high moral values, people of such caliber, that I do not think we would ever conquer this country. So ukhala ngokuthi labantu umuntu onama moral values umuntu okwazi ukuhlukanisa into wrong ne right ukuthi this is wrong. Angikwazi ukuthi ngathi mangihola abantu ngiqamba manga ngithi ngizobanika amanzi ngijike ngibancisha amanzi.
Makuqhamuka umuntu ozokhuluma iqiniso ngimshaye ngenhlamvu ngoba ulimaza umsebenzi wami or ngimthathe ngimfake ejele. Abantu abamnyama bayazi lonto leyo. Kodwa abama politician bayenza ke lonto. Ama morals aba fucked up ngalendlela. And uyasho ukuthi lolu hlobo lwabantu engilibonile laphana akulula ukuthi singakwazi ukubaqhwaga sidlizwe labo. So igama lithi conquer lisho to dominate a country through war. So bathi kunganzima ukuya kulaba abantu sithi siyodlizwe labo sikwazi nokubahlasela uyabo ngezimpi ngoba babantu abahlangene banama values, they know who they are. Bahlangene abantshontshelani, azikho igebengu, abekho ngisho noma hosha, akukho ngisho namajele ngoba phela amajele afika nalezi igebengu lezi. Abantu abamnyama babangelikhanda ngijele and lento ejele bafethu amasimba lento ejele ngifuna intshela iqinisa amasimba lento ejele. Ijele umsebenzi walo ukufundisa abantu isatanism ngoba uyathatha ugqunywe lapha yana mawindoda uyavukela noma umuntu wesifazane uyavukela uzogcina usuvukelelwa abanye abantu ohleli nabo. Le into esatanism awukho umsebenzi wayo ukuthi transform umuntu intana uyabona umuntu umehlushwe uyabulawa kahle kahle. Lento ayenziwa oshaka nje before ukuthi umuntu adingiswe noma ebulawe iyona ndlela yokudiscipline umuntu. But lento ukuthatha umuntu omgquma ejele ushidi lento amasimba lento amise zingalutho umuntu. So ke senichaze lona ngelinye ilanga ukuthi kahle kahle yini umsebenzi wayo. Uyabo? Baba mkhulu bethu babazi ungathatha umuntu omgquma ejele iminyaka ukuthi uzothi why ungavela umbulale Musa ngoba vele ogcina efile. So but anyway ake siqhubeke nalezi speech lesi yabo. So uthi lo mfolo, unless we break the very backbone of this nation which is her spiritual and cultural heritage, and therefore I propose that we replace the old ancient education system, her culture. For if the Africans think that all that is foreign and English is good and is greater than their own, they will lose their self-esteem, their native culture, and they will become what we want them, and truly a truly dominated nation. So lomfolo uti lolu hlobo labantu olungazoni ilambi namasela kunganzima ukuthi sidlizwe labo unless if ngaphandle kokuthi uma ngabe bezosibulala spiritual yabona ke spiritually abantu abamnyama by nature ba abantu abakholwayo. So ingakho abelungu basilethela inkolo eChristianity uyabona bas destroyer through yona ukuthi bazosibulala spiritually because thina abantu abamnyama sikwazi ukunquma imbuzi sikhulume nedlozi idlozi lesiphendule. So into yabasiza ukuthi mabefika la bethi amadlozi amadimoni asamukela uJesu abe inkosi yethu nomsindisi and ngakumthinta umuntu omnyama ngaleyo nto le engakubulala ufe. Bafika namasulumane athi assalamu alaikum asikhonza uMuhammad la ilaha illallah Muhammad rasulullah, there is no god but Allah and Muhammad is a messenger of Allah. And nalezi zinto zama ayatul kursi abantu abamnyama bagcwele ku religion yeIslam bengakufaka ubush bangisusa ikhanda mawuzobatshotha ayikho into kaAllah. Iyona ndlela esabulawa ngasabulawa spiritually, even our cultural heritage. Mawukhuluma ngomuntu omnyama ngosiko olithinta yena uyakutshela ukuthi mina I'm a Christian, sengizelwe kabusha ngamukela uJesu njengenkosi nomsindisi wami. Kanjalo no iSulman, they accepted insanity. They will say the one and the same thing. So iyona ndlela esa destroya ngayo sabantu abamnyama kungakho sinesihloko esenzile sithi inkolo iyona yabulala ingqondo yomuntu omnyama kungakho iningi labantu abamnyama selaba yidwedwe zabezizwe. It is true my friend, these are the people abaqhamuka nalento. Let's design a program uprograma lezi imfene zalapha eAfrica ukuthi zilahle usiko lwazo zithukoyise emkhulu bazo zibabize ngamadimoni bakhonza amaJuda bakhonza amaGreek bakhonza amaHebheru bakhonze nama-Arabs. That is why sinje ingakho sokukhamisa ngithele
namba abantu abaqhamuka nayo lento siveze sikhuluma kanje sinivezela ukuthi ubani lesi speech wasenza kwaku 2nd February 1835. You can go on Google and do your own research. You can maybe buy books and meet other intellectuals, black intellectuals abazokutshela iqiniso ngalezi zinto esikhuluma ngazo ukuthi zonke lezi zinto zenzeka nini. This is not a hate speech. These are historical facts. Ukuthi thina abantu abamnyama ngoba siyihlupheki, siyilambi, siyidwedwe ezweni lethu, what is the cause? It's not a hate speech. Now ngiyasho la ukuthi unless we break the very backbone of this nation, which is her spiritual and cultural heritage, basifica sikhonza umvelinqangi la, sigcina isabatha, sikhonza nonomkhubulwane, bathi sisangene emakhanda samukela uJesu nenkosi njengomsindisi wethu. And buka kwenzakalani. Sikhuluma baseshilo, sibheke eGalile, ukwanongoma eBuxton, oSuthu, kodwa wena uthi ubheke eGalile. Mangakubuza ukuthi kuphi eGalile awukwazi. Sabazolane baseshilo, kuphi eshilo awukwazi. Yona msangano ke le kwathi uyasamukele sabantu abamnyama ukuze sihlezi siyilezi zinto ezisangene esizona. Makuthi udabula kulokho bakufaka utshwala. Uyabona utshwala into engiyinyanya njengotshwala and ave ndakwa abantu abamnyama niyangicika mana ngifuna uqamba manga. Nidakwa nje niphuwa. Nazi into engicasulayo. Hayi ukuthi ngidina ukuthi nidakwa niphuwa. Uyabona le mali enidakwa ngayo iyona mali engabe niyazama ukutransform impilo yenu nikhanda amabhizinisi. Niya ukuthenga izinto kuma Pakistan nakuma Somalia and mase nilambile nesidina. Nami nigqekezela lama foreign ahlupheka. Uyabona umuntu wase Somalia, Ethiopia, Pakistan bayiphantela bayahlupheka. Uyabona bazophanta kini ngoba banibona imiqondweni ihamba kancane nidom ni stupid. Enganithatha leyo mali ni compete nabo labantu nibakhiphe ebusinessini ngoba babhizi bahlaba izingane zenu manje. Abasuku nabafazi babo bathembe nini ukuthi izingane zenu mayikhula bazoniqhumisela amajongoseni ngoba nidom libe lokudaka utshwala niphafuze nensango. Ilungelo bese kuthi umuntu omnyama unelungelo. Bese kuthiwa unelungelo awukwazi ukukhuluma kanje and uyathathwa ngempela ufakwe ejele. Ubusiza abantu bavula umqondo. Uthatha ufakwe ejele and then bethi we live in a democratic state. It's not a democratic state my friend. It's a democratic state. Alukwazi ukuthi lingathi izwe lifa sibhekile. Masithi siyakhuza kuthiwa inkulumo esikhuluma is a hate speech. That's cock man. Iyacika le nto leyo. We know the history. Uthi umuntu omnyama udestroy kanjani. Go and watch our videos. We tell the truth on this channel. And we are very angry. And we don't care how you feel. We are not here to nurse your feelings. Kwaliwa nalabantu nalemguluku kwaliwa. We are very strong physically, but destroy psychologically. Njengoba esho lo baba lo. Uthi ufuna si destroy spiritually. Ingane encane ekhulayo. Ikhula kamaphumulo. Ikhula kaSwayimane, ikhombe entalashishi, ikhombe le Jerusalem. Ichothi Jerusalem umuzi okhanyayo. Angazi imiza kaNongoma isiyacisha yini. Ngoba mangifika kaNongoma ngifica kukhanya. Yini singake sisho ukuthi nathi Nongoma umuzi okhanyayo. Noma sithi inkandla umuzi yini kuloko akhanya eJerusalem kuthiwa uNkulunkulu useJerusalem. Sifuna neJerusalem samaJudan. Sifuna ne Saudi Arabia sama Arabs. We are Africans. That's what we teach here. We teach black nationalism. Why? Because them gulukudu le yona yaqhamuka neplan ukuthi kufuna destroy. Even today, umuntu omnyama usabhajiwe la. And ukumkhipha kumsebenzi nangiboni yokaphume. Nampo mastermind. Abasiqhamukela nalawo ma programs. And look here. Uthi if the Africans think that all that is foreign and English is good and greater than their own, they will lose their self-esteem. Self-esteem is the awareness of who you are. You understand? Mina njengendoda yomZulu. Yangizwa ukuthi ngithini? You will lose. Once you accept ukuthi whatever is foreign, into foreign into eyifiki. Like uyazi ukuthi amangisi namabhunu ama-foreigner la eAfrica. They are not natives. Ama-foreigner. But mathi babefika basenza igqile ezweni lethu. But baqhamuka nesystem yokuthi if we can program these idiots,
zibelieve ukuthi what is English is good and is greater than their own. Uthi number 1, we will lose, sizohluleka ukuzazi ukuthi siwobani and sizolahla namasiko ethu. Usho njalo lo mfolo. And okubuka ingane efunda nabelungu. Mhlambe ko Hilton College. Kunesinye isikole esisile futhi esila eGreytown. Ngeke kunenye indawo ukuthi ise Greytown. Ngeke ngayibona njengomuntu oresearcher ngazazi lezi ikole. Khona nje eMaritzburg ekuthiwa iHilton College no St Michael's kuzoba Wembley College. Yabo lezi ikole ezoba no college phakathi. Uyabo? La khona ukuthi ukhokho 100,000, 200,000. Okukhulume nje nengane efunda kulezo ikole ibona fucked up kanjani. Leyo ngane has accepted ukuthi English is greater than isiZulu. Okumbuke kahle umuntu okwazi ukukhuluma kahle isingisi and ukuthi ufundile twave ehlakaniphile ngoba ukhuluma ulimi esingaluzwa nampa abantu abaqhamuka naleyo nto engane zakwethu nanka ama sociologists akhona nama scholars ukuthi phela these are white supremacist ukuthi ukuze behlezi bekwipower rule Britannia ukuze behlezi bekwipower kufuna baqhamuke nalama systems even today okubuye ngisho sopolitiki. And it's so funny, hey? And I was so grateful izolo ade ngibuka nje izolo mhla ka18 ubaba umsholozi weMK party ade thula ispeech lapha ekhuluma isiZulu. I was so grateful. Ngaze ngasho ukuthi ayicishe ngizomvotela ke lo baba. Ave ngicika umuntu omnyama okhuluma isingisi mina. Uzokhuluma nami uthi usopolitiki umgulukudu. Uzokhuluma nami. Ukhuluma nami ngesingisi ngiyingisi mina. Ungiqidizela ngesingisi. We will provide this, we will provide that. What kind of nonsense is that? Uyokhuluma nabelungu. Mazokhuluma nathi ukhuluma ngesiZulu. Mawukhuluma namaXhosa ukhuluma isiXhosa. Akunankinga futhi nesiXhosa ngiyasizwa mina. Naye futhi isiZulu uma umXhosa asizwe isiZulu angidinga umuntu ozongitolikela isiXhosa. Baba mhlawumbe vele ukhuluma isiXhosa kongenani ke noma isimpondo ke noma isindebele esikuzo ungalokuqidizela ngesingisi la. Yabo. But anyway ngayasinigxeke ngoba you have accepted ukuthi English is greater than your own language. So lo mfo uthi once we accept ukuthi English is greater than our own language, which is isiZulu, isiXhosa, isindebele, isiswazi, whatever language you speak, we will lose our self-esteem. Ngeke sizazi ukuthi sobani solahla amasiko ethu njengoba inkole lezi inkole zeChristianity neze-Islam zisitshela ukuthi asilahla amasiko samukele amaJuda nama-Arabs esingawazi sizokulahla konke lokho and then they will become what we want them. Okusho ukuthi sizoba ilezinto abafuna sibe yizo, a truly dominated nation, a truly, not just a dominated nation, a truly dominated nation. Sizoba idwedwe zabo. Nahamba abantu abaqhamuka nalona. Khona umngane engangifunda naye high school. Sengisemaphetholeni. Kunomngane engangifunda naye high school ekhuluma ngendaba ukuthi umuntu omnyama waqalekiswa mfowethu. Kushethi umuntu ogada lemgulukude ebizwa ngosopolitiki. Ngoba kahle kahle yabona nina abantu abamnyama ningacikeki masithi imgulukudu osopolitiki bayimgulukudu vele ipolitiki iqale ngo1994 lelizwe belingaphethwe ama-politician ekhuleni kwami njengomuntu wazalwa ngama-80s kunobaba bekuthiwa uphuze chemist kunecula licule lithi ngo49 la ekhala khona ngokuthi zazi ingekho inhlangano mzokana uZulu elwa namabhunu yabona phela ingekho yonke lento le ngo1994 ila aqala khona into ekuthiwa ipolitiki eSouth Africa ipolitiki isuke eEngland eEngland okuyizwe lemgulukudu a city of corruption yabona into ekuthiwa corruption yaqala eEngland ukuthi usuke kwelinyizwe uye kwelinyizwe uyoshaya abantu bengenze lutho baphuca imhlaba ubenze igqila ngoba phela thina senze uyigqila senziwa amangisi namabhunu futhi amabhunu ingane ngenibone nje nizonda amabhunu nopopayi kakhulu nini ngenibone nizonda amabhunu isikwiti zesingisi ungazofunga ukuthi language yaseZulu ayikho lonto le amangiso ingane amangisi not amangisi in lokho amabhunu ingane amabhunu go everywhere in the world the first world spoken language in the entire world is English. Because
go anywhere and try and speak English uzobona abantu bazokuphendula. And the second world spoken language is Spanish too. But imgulukudu mawufuna ukwazi imgulukudu yangampela amangisi mawufuna ukwazi yini umgulukudu yingisi. Uyabona? Ngoba lifike likuphuca into yakho likuphathisa inombolo yabo le nombolo le nje le ebafika nayo le into eChristiyani ayisabeli yani niphethe inombolo engasabeli nigqokiswa amakhalipoti nibambe njengeindanga labona imfene makuthiwa ibhayiziso nogwaje ethi ayibambe iwali yawo abambala abana mfene ibambe kanjalo imfene ayishiya kanjalo nogwaje koze qhamuka omunye futhi angiboni ayidedeli imfene indlela esiduphunga nampa abantu abasixhaphazwe engane zakwethu. Yabo nje lo mfo engangifuna naye high school wethu umuntu omnyama uqale kusiwe ngishephethe uyahluleka buka imigwaqo igqobhoke kanje ingithi abazilutho nje labantu bafundisiwe ngehistory yabo abazilutho. Nawe mawube nenhlanhla nesineke yokulalela yonke lento esikhuluma ngayo la uyaqala nje ukumazi lo muntu lo esikhuluma ngayo lo uMakhawulayi uyaqala ukumazi sisazonilethela ke nabaningi inqwaba. Uyabo konke lokade kusixhaphaza lokho oFW de Klerk no bani lokho lo banyenya kakhulu abantu abamnyama uPW Botha sisazonichazela izingane lezo nazi incitha buchopho. Yabo ukuthi ngibuka lo muntu wafa kudala kanjani singinikhombisile before ukuthi ufe kudala kanjani but lento ayisho ukuthi thina kufuna destroy spiritually and culturally and this has affected lento namhlanje wonke umuntu ubhajwe la lento ekuthiwa religion la ireligion nathi sinayo but le nale akuyona umuntu omnyama sike sakuchaza lokho and ubona ukuthi bawongcesta kanjani laba bakubhalela iconstitution bese bethi umuntu obhajwe la une right religion yakhe but if you can ask how kwenzeka kanjani ukuthi umuntu omnyama athi inkolo yeChristianity noma eIslam inkolo yakhe no one can tell you. Uzokuthola la kule ndle ama House of Radical Intellectuals. This is what happened. This is how we became Christians and Muslims. It started here. Slavery. Bekuyilokho nje bangani. Namhlanje besithi asikhulume sithi nje ukunivula umqondo ngalokho. Ningadinwa ke ngesikhathi nithi nikhuluma isikhathi eside sanibora we don't give a shit. We don't care. Sifundile. We are graduates. Mawuya esikoleni kunento ekuthiwa i-lecture. You sit, you listen, you take notes. That's what you do. Halo msangano ukuthi uyabona nje mangiphuma la ngiyongena ku YouTube uzofica kudanswa. Kunengane ezinhle shame. Kunengane ezinhle ibenuzi ingane nje hawe mayaza iqhatha nepipi nathi ingane yoNkulunkulu wami. Ibenuzi ingane ibenuzi iqede. Thina sinemali thina siyasebenza thina sinemali. Yabo kahle ngaba siyenzi lento thina sina angangidlale ngamntaka baba yabo nje kule channel sisebenza kahle kabi ingakho singafuni ngisho ukubonwa because we are graduates sifundile sihlakaniphile siphila impilo enemeaning sidina ukubona umuntu omnyama ehlupheka iyona into nje esenze savula le channel ayikho futhenge nina ingane nina enigcolela ko TikTok niyehlise lento kulona ibenuza nizivezela amathanga amahle nezinqene nizofana ibancane. Ngifuna unitshela ngoba nithanda no soft life eningawazi ukuthi ukhandwa kanjani nizokhwelwa abantu abama satanist ngoba futhi anifuni nokubuka ama video ethu siyanichaza ukuthi isatanism isebenza kanjani inqwaba igenge mina engikhule nayo eyama satanist rich I know them ukuthi ba rich but ba ama satanist sisondelene nabo endabakufihli lokho and banilala angazi ukuthi ningenza kanjani ngoba the moment lo uyibenuza la sizokubona thina ukuthi uyibenuza nje umuhle unamathanga amahle unesinxe esihle unomzimbo fresh bese ununuselwa ngemali bese ucanjalwa la mntakama uhlalwe inyoka eswini mntakama ufe nje ugcwele inyoka eswini nibe wash out thina umsebenzi wethu uzovula umuntu umqondo bafowethu ukuthi umqondo uhlezi u right nani whatever sikhuluma ngayo nik avoid ukuthi yanicasula uyabona and trust me we will never be soft masikhuluma nani ukuthi sinicabangela ukuthi nabantu abanamalungelo efuck man poor mncane kanjani into poor come on man anyway that's the end mawe nenhlanhla ukulalela yonke lento esikhulumayo inkosi kubusise ake sisho kanje masithi inkosi sikhuluma ngoba ngwase Africa ke mina ngiphusha iblack nationalism mangizothi inkosi kubusise ngisho uNkulunkulu kaShembe
uNkulunkulu wenkosi umqali wendlela umprofeti uIsaiah Shembe, uNkulunkulu owashunyolwa inkosi ilanga uShembe, uNkulunkulu owashunyelwa inkosi inyanga yezulu AK Shembe, Amos Khula Shembe, inkosi inyanga yezulu. Khulume ngoNkulunkulu kaMV Shembe, inkosi uThingo lenkosazana. Ngikhulume ngoNkulunkulu kaShembe unyazi lwezulu. Mangithi inkosi kubusise ngisho lawo makhosi ukuthi uNkulunkulu kaShembe unyazi lwezulu akubusise, azakhumbule nemiqondo yabantu abamnyama ikwazi ukusebenza ngendlela eyiyo. Siyabonga. Lokhu ngeke ngikuchaze. Ngizocela nje ushaye upause bese ufunda lokho okubhalwe la ngoba kunjalo. That's what we do. So nina nisubscribe kule channel mawukuthi sithatha isikhathi ukuthi sivele namanye ama video. Sisuke senzela ukuthi lokhu esisuke sinifundise khona kukwazi ukusinke engqondweni zenu ngoba nina abantu abamnyama nifana nedwala, abelungu bafike bakhonka engqondweni zenu. Manje sinomsebenzi onzima wokuzama ukufaka amanzi kulokhonkolo washwa belungu emakhandeni. So sisuke sisayokwenza iresearch, sisayokwenza istudy, sisayo revise nendlela ekufuna sikhulume ngayo nani. Ingakho mhlawumbe uzozithoni kokunye ngathi iyathetha, kokunye kube ngathi phansi, kokunye kube nathi sinabantu abasiqeqeshayo si society webangani. We are a secret society but engadealing ngesatanism, edila ngokuvula imiqondo yabantu abamnyama. And I was so grateful yesterday mangilalele ubaba umsholozi babunxamalala wasenkandla lo umholi wenhlangano ebizwa kuthiwa iMK Party noma umkhonto wesizwe. Mangabethi kunezinto angakakwazi ukukhuluma ngazo kodwa kunabaholi noma ke ngithi kunemgulukudu la kwipolitiki ekhokhelwa amazwe asentshonalanga ukuthi kubulawe lelizwe lethu. Siyakwazi nathi lokho. So ingakho ke singeke sikwazi kuyiveza. Ukufa ke mina ke nje ngumahamba ehlala ukufa into engenandaba nayo. Umfowethu bamdubula ngisemncane kakhulu. Nabangani baba abaningi bafeka abhlungu bebulawa ngenhlamvu. Ukufa into engenandaba nayo kakhulu. Ingakho lendlela engikhuluma ngayo mhlambe ikibithi kuba mahliphi. Anginandaba nokufa. Noma ngingafa vele ngogcina ngifila anginandaba kangaka. Angikuthandi kodwa ngisho ukuthi ngizingeleni ngibulala. Angikuthandi nami ngisemncane. Ubhuti nanga ubhuti ke esiye simlalele kakhulu bambiza ngoMalcolm X. Sisilalela kakhulu izipishi zakhe namanye ama forefronts ama radical intellectuals aphambilini naphila njengamanje njengoLouis Farrakhan nabanye njalo. Sisilalele bona ukuze sicije imiqondo yethu sikwazi ukulekelela abantu abamnyama ukuthi baphile impilo engcono. Ngalawo mazwi bafethu uShembe unyazi lwezulu anibusise ngcinisa abathi indlela mayikhona ukuze uNkulunkulu anikhumbule. Siyabonga kakhulu, nisale nenkosi.